Siya uNkulunkulu ngedumiso. Ila mashata ya bahasa. Rekapala sata ya bahashe. Pelepala sata ya bahasa. Rekapala sata ya bahase. Ikapala pelepala sata. Ikamahashata ya bahase. Ayete Jesu. Kasimuna Nkulunkulu wethu, kasimuna Thixo, kasimuna Nkulunkulu wethu. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, Jesus. Ulabaya, ulabasaya, we bless your holy name. Jesus. uNkulunkulu wethu izandla enkulu kakhulu phezu kwamakhadethi. Sishayela umdala wezinsuku izandla enkulu kakhulu phezu kwamakhadethi ekuseni. Sishayela umdala wezinsuku izandla enkulu kakhulu phezu kwamakhadethi. Sike sinikeze uthuba simnabase. Simtshele ukuthi ungcwele simshayisa uNkulunkulu wethu. Akekho Jesu akekho fana naye. Yena yedwa uthuba lumfanele asimangele umsindo ongcwele. Sike simnikeze uthuba uNkulunkulu wethu. Yena yethu inkosi, yena yethu mina. Usekuba phakade wavuka. Wasimba sithathu ngethuna. Aliwazanga ukumdina. Ukufa kwazama ukumbamba. Yena wangokufa. Wangokuthula. Yena yethu uzelwe. EnguNkulunkulu. Uzelwe inkosi yamakhosi. Ephalafakasa. Ikabashata yamahasa. Ekapalasa yamahasa. Inapalashata yamahasa. Ekapalashata. Shamahasa. Awukodwa uNkulunkulu ekuseni. Shamahasa. Once again, siyeza uNkulunkulu udumo ngezandla zethu. Shamahasa. Ufanelwe
Shall we finish up Pakistan Sunday for that polo? She says I can come in as a Samuel. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Yona le ndaba Nkosi. Shatakamo Santakamo. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Oh, yes. Iyo le ndaba Nkosi. Mfundisi uNgcobo ngicela uzothandaza. Hayi. Kuwe Nkosi osibizele kule ndaba. Sikuye uNkulunkulu ngamandla onke sithele konke kwethu. Baba nabantwana bakho uNkulunkulu ongcwele ngegama lika Jesu waseNazaretha. Baba uthe Nkosi akekho oshiya konke kwakhe eze kuwena wena bese ungambuyisela ingalutho. Baba egameni lika Jesu waseNazaretha abanye bashiya ingubo uNkulunkulu ngamandla, abanye bashiya kade kufanele bakwenze banyukela kule ndaba. Baba sibonile uAbrahama enyuka noIsaka, uthe umenyuka naye uNkulunkulu ngamandla. Baba wafike wanikela entabeni yakho ngegama lika Jesu waseNazaretha. Nayi indumiso esiyinyusela kuwe namhlanje ekuseni mayibe iphunga elihle kuwena ngegama lika Jesu waseNazaretha. Amukela ibongo, amukela indumiso, amukela ibongo Baba, amukela indumiso, amukela ukuhlabelela kwethu, amukela imkhuleko yethu, amukela inyembezi zethu ngegama lika Jesu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu ongcwele ukuthi abagulayo bayaphila egameni lika Jesu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu ongcwele ukuthi asikho isifo esiyohlala kwabangcwele bakho. Siyathandaza sinyukele entabeni nabathandiweyo bethu Baba, nabe ebhedlela Baba baphilise ngegama lika Jesu waseNazaretha. Siyabonga Baba. We praise and honor your Father. Ukuthi akunasifo, akunasikhali esilolo labantwele esiyophumelela. Siyabonga uNkulunkulu wethu ukuthi zonke izifo uma sifike entabeni ziyalashwa ngegama lika Jesu waseNazaretha. Siyabonga Nkosi engcwele. Siyona inkonzo aqhubeka ubongwe uthi usudunyiswa ubatshazwe ngoKristu inkosi manje naphakade. Sishaya umuntu wezandla. Haleluya. Wakithi kasi esiphambanweni ingakho wakithi kasi bazalwane ekseni ukunamkela kuyo intaba kaNkuluNkulu. Mhlawumbe ngaphambi kokuba nginamkele kahle lezi itulo elizibonayo la sizoye sibekela abefundisi abagcotshwa ngokubahlonipha nomama abagcotshwa egameni lika Jesu. Siyacela mengabe bekhona entabeni akhona esontweni asinawo ama-asha
akekho ozoloke ethi woza mama uzohlala phansi, woza baba uzohlala phansi. Kodwa kakhulu suke sizibekela abefundisi lezi ihlalo elapha ngaphambili. Angithathe leli thuba ngibingelele bonke abefundisi abakhona nomama egameni lika Jesu wase Nazareth. Ngibingelele abazane bonke, thank you, abakhona namhlanje kuyo lentaba uNkulunkulu asibizela kuyo. Ngiyathanda ke bazalwane ukuthi ngaphambi kokuba nginamkele ngisho lezi izinto ezintathu mase siqhubeka neprogram yethu namhlanje. Ngifuna ngisho ukumemeza ngoba uNkulunkulu utheme ngabe zehlisa kimi wazehlisa ngamandla. Awu amen. Abaqala ukufika la kusentabeni yaseMaritzburg lapho uNkulunkulu asibiza khona last year ukuba sikhuphuke lentaba sizofuna ubuso bakhe. Ngiyanibonga ke nina bazalwane ninoke la khuphuka njalo since saqala ukukhuphuka nangaphela amandla. Uyabona ke into yomthandazo ayifani nento yasesontweni. Into yomthandazo ayifani nento ye-conference. uNkulunkulu ke kade ngila on Monday ebusuku kuyo lentaba wathi uNkulunkulu ake ngikhuphuke nje ningangafiki ngedwa khona izinto afuna ukuzongixoxela zona. Khuphuka ngeza kule ntaba I think it was around about 8 o'clock ngila on Monday siqala ifasting. Uma ngifika kule ntaba ngisakhuphuka ngizwa kungathi khona abantu abakhulumayo phezulu abathandazayo. Hayi ke ngijabule ngithi awunkosi ngiyabonga ukuthi khona engizobafica ngithandaze nabo. Mengifika ngifika kukho umuntu kodwa intaba le igcwele umusi. Awu amen. Igcwele umusi oyisimanga ngashaya uvalo ngacishe ngashaya phansi. Mengifika kule ntaba ukuthandaza kwami ngaze ngathi ngatshela umunye umfundisi ngehla ngathi hey mfundisi yazi uJesu ikwakuyiskili lesi aye naso ukuthi akhuphuke nalabafundi abathathu ngoba awuthandazi wedwa entabeni. Awu amen. Nabe kwakhona into eyehlayo uma isehla lento uNkulunkulu wangitshela nazi izinto ezu3 ezizokwenzeka engifuna ukuthi bazalwane nihamba lentaba niziqaphele lisho ukuthi umfundisi wazikhuluma lezi zinto. One uthe into yokuqala ezokwenzeka kuzohlungwa amakholwa asontayo naphendukile kulesi sikhathi. Kulesi sikhathi sekuyisikhathi sokuzohlungwa. Nizobona bazalwane nalabo kade sibathembile nalabo kade sibaziyo ukuthi bayakholwa khona ishift ezokwenzeka endlini kaNkulunkulu. What in manje we are not in the church as usual. Ngithe ngisathandaza kusenjalo wathi senza nje senza in the spirit. What is sense in the spirit? What mongabu senza uyenza ukuthi umhlaba awusafani nendlela okade uyiyo. Umhlaba usafani. Umhlaba usafani. Wayisethi ke abazalwane ngivusa uhlobo ekuzofana nento enzeka kuEnoch abazohamba nami baze bangabonwa. Uhlobo athe uyalivusa uNkulunkulu kulezi insuku abantu abazothandaza bafuna uNkulunkulu baze bangabonwa. They will walk with God baze bangabonwa. Hallelujah. Ngoba ibandla livuke manje lizwa kakhulu ukuthi izwe lithini then ukuzwa uNkulunkulu ukuthi uthini. Number 2 bazalwane isinext uNkulunkulu ayishilo 1 ukuthi kuzovuka uhlobo labantu lizohamba noNkulunkulu ize lingabonwa. Okwesibili wathi kunabantu emshadweni akade bengabathola abantwana. Ekhuluma uNkulunkulu wathi kukhona into afuna ukuzoyenza kubantu abakhuphuka lentaba abangabathola abantwana besemshadweni wathi bazoconceive. Hallelujah. Labo bantu bazofakaza kule ntaba le bazofakaza. Asebe neminyaka bengabathola abantwana wathi khona ipain engifuna uyizwe udlule kuyona ngoba into engizoyenza abantu bazoconceive emshadweni abanye baconceive izinto zami zakamoya. Wangidlulisa kwipain enzima engifundisa leyo nto
ayikhulumile. So bantu abashadile get ready. Khona uNkulunkulu into afuna ukuzoyenza. Khona uNkulunkulu into afuna ukuzoyenza. Okwesithathu akushilo mase bazalwane ngiyanamukela njalo entabeni kaNkulunkulu. Ngiyanamukela entabeni kaNkulunkulu. Okwesithatha kushilo umprofeti into ayikhulumile dokotela ukuthi lesi sikhathi lesi esikusona njengamanje isikhathi se-witchcraft, isikhathi sobuthakathi. Lesi sikhathi lesi wathi abazalwane bazoba convinced ukuthi babuyele ezintweni zamasiko. What they will be convinced. Wathi izinto ubunzima wathi ubunzima akufake bazalwane ukuzohlukanisa abanye bazobona into zamasiko kuyiyona option then uKristu. Nizofakaza mhlawumbe umuntu seke kwafika umuntu wathi ngiyibona nento ayisebenzi kodwa kuzame wagcina nini abadala uyigcina into abadala wathi abantu kuzongena umoya okuba uzoba confuse mase babona ngathi abadala bayasebenza mase abantu abaningi bayahlungeka bahlungekele kwabadala kodwa wayesetha ngikhulume nalentsali ningavumi bazalwane ningavumi sekuseduzane phambili useyazwekala izigi zakhe seziyezwakala khona into azoyenza hayi ngoba imali bazalwane uSathane uhleli phezukwayo imali ukuthi abangcwele bengabi nayo hayi ngoba kuzohlungwa amakhono mina bazalwane ngi-excite yiningi lenu la entabeni kodwa ngi-excite ukubona abantu bekhuphuka le ntaba behla bengasafani uNkulunkulu useyivusile intaba ziningi siyambonga uNkulunkulu kodwa ngiyakuthandaza wami ukuthi lezi intaba zonke azimmeli uNkulunkulu singadlali isonto nasemthandazweni singadlali isonto. We are not here to play church. Tena makhaza neza kule ntaba uNkulunkulu angalilibali laba abashadile bambani lento khona isikhathi sabantwana esizayo. uNkulunkulu anibusise. God bless you. Simshali izandla enkulu kakhulu mfundisi umbakiseka ngokuba Jesu. The angels bow before him to worship and adore him. Almighty God, we say. The angels bow before him to worship and adore him. Almighty God, we say.
sibe izandla enkulu kakhulu seza ngaphambili nememezelo simshayele izandla enkulu kakhulu bazalwane. Jesus. Yes, Lord. Silifuze lelo bandla elaqala labusiswa silifuze ke silifuze lelo bandla elaqala labusiswa. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Ngokhulu ukuzithoba ngiyabingelela umfundisi uBhakisi egameni lehlela umfeli wethu Jesu. Amen. Ngibingelela abefundisi bonke abakhona kule ndawo. Ngibingelela umama befundisa abakhona ingceki zonke zenkosi ngokwehlalo zabo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelela umama bonke intombi zonke obaba bonke insizwa egameni lihlelo umfeli wethu Jesu. Hallelujah. Praise the Lord. Ngize nje ngeimemezelo kafishane la ngaphambili. Hallelujah. Bazalwane ngiqale nje ngicela ukuqala la ekuthenini ngicela ukuchaza mayelana besikade sine family retreat ebizoba khona ebizoba ngoSeptember egameni lika Jesu. Amen. Bazalwane ikhanseliwe ngenxa yesimo seCovid esibe khona esisazi sonke kwangenzeka ukuhlela konke besinakho mayelana ne-family retreat. Siyazi abaningi bese besithinta sebeyimisele ukuthi bakhokhe. Hallelujah. Sabamisa ngalezo inhlelo ukuthi akuhlelekanga ngenxa yeCovid indawo sangakwazi ukuthi sibambe. Hallelujah. Praise the Lord. So kuningi imgomo besikhona engafani noma kudedelekile noma mekune COVID nokuvala kwezwe konke lokho. Hallelujah. So siyaxolisa kakhulu kuleyo ndawo bazalwane. Ngonyaka ozayo ikhona ifamily retreat izohlelwa izomemezelwa la entabeni. Hallelujah. Praise the Lord. Bazalwane mase kunama jacket ebesikade sishilo ukuthi siyawenza le entabeni azoba nelogo yale entabeni. Hallelujah. Mesi wathenga senzelani senzela ukusupport umsebenzi wale entabeni owenzakalayo bazalwane. Amen. Akukho kwamahala. Hallelujah. Noma ngabe sihambisa ivangeli yonke into esiyenzayo iyakhokhelwa. Hallelujah. So izonke lezo indleko njengoba senza lama jacket besicela isupport kubazalwane abakhona le entabeni ukuthi basupport ngokuthenga lama jacket ane logo kuba ijacket ne logo then uyibhale igama lakho njengokufisa kwakho. Kukhona ihoodie kube khona na jacket lejwayelekile round neck. Hallelujah. So le round neck le 350 mase kuthi hoodie le enesigqoko yo 370. Hallelujah. Bazalwane siyacela kakhulu ukuthi ni support khona basebekhokhile ukuthi bawathola ama jacket. Siyacela nabanye ukuthi ba order. Hallelujah. Praise the Lord. Ngokhulu ukuzithoba. Hallelujah. I-service yethu elandelayo yenyanga ezayo njengoba sazi ukuthi siba ne service njalo ngeviki lesithathu enyangeni siba ne service ebala entabeni. Hallelujah. Elandela yesoba nayo izoba ngomhla ka18 enyangeni alandelayo. Hallelujah. So ngaqala reserve lolo suku. Hallelujah. Ukuzonyukela uNkulunkulu. Hallelujah. Ukuzobika indaba yakho uthi uNkulunkulu asemfune kusithekeni labantu bengaboniyo khona. So bazalwane kuyobe kuyilolo suku ngenyanga elandelayo. Then ama social networks esinawo la isitholakala khona. Hallelujah. Sino Facebook, kwi Facebook sintaba yase Pietermaritzburg kune group kune page. Uya like nje kokubili uzobe usuthola yonke information konke siyakudownloada lapho nezithombe lezi ezishuthwayo la uyakwazi ukuyithola lapho. Mase sine YouTube channel. Hallelujah. Intaba TV la uthola konke ukudlaleka kwalenkonzo oyibona la nezinye indala esezadlala uyasubscribe
then mase uyakwazi ukuthi ubone zonke izinkonzo ezisuke ezidlala lapho. Hallelujah. Siyabonga kakhulu, siyabona ukuthi niyasilandela baningi abazalwane kakhulu nabangahlala eMaritzburg naseyindaweni eziningi iseyindaweni zonke ngenxa yokuthi abazalwane bayasubscribe la ku-YouTube channel, abanye bayayishare kanjalo. Bazalwane siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalokho. Hallelujah. Uma sikhona ke intaba iWhatsApp esitholakala khona kwiWhatsApp. Hallelujah. La khona kugcwele bonke abazalwane nabakhona la abahamba abeza le ntabeni. Ngokunye kuyasiza nanokuthi wazi abantu abaqhamuka endaweni ohamba kuyo oqhamuka khona. Amen. Ungahambi wedwa bekhona abanye abazalwane. Amen. So kuleyo siyakwazi ukuthola kwama post wethu kune number la lapha egcineni. Usuwathaphela leyo number ucele bekufake kwi WhatsApp group yale ntabeni. Amen. Hallelujah. Bazalwane siyabonga kakhulu, ngicela ukubonga isupport esitholayo kakhulu kubazalwane ngemnikelo laba basithintayo nalaba ababepledgile bethembeka ngemnikelo ababethe. Simshayele izandla enkulu kakhulu. Hallelujah. Ngaphandle kokuchitha isikhathi bazalwane ngiyacela ukudedela umfundisi uDJ Ngcobo send kwi-offering egameni lika Jesu. Simshayele izandla enkulu kakhulu eseza ngaphambili umfundisi uNgcobo. Amen. Siyabonga uNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. La khazuka ikruselo la phezulu ukuze thina sonke sisindiswe. Siyabingelela abazalwane. La khazuka ikruselo la phezulu ukuze thina sonke sisindiswe. Imikhosi kaThixo emazulwini yayijonge phansi emhlabeni. Nakhazuka ikruselo laphezulu ukuze. Thank you Jesus. Ake sisho one. Imikhosi emazulwini yayijonge phansi siyakubingelela my leader egameni lika Jesu waseNazaretha, my priest siyakubingelela egameni lika Jesu nomama. Hallelujah. Siyabingelela mongameli. Hallelujah. Father kaNkulunkulu, siyabonga uNkulunkulu ngawe ukuthi uNkulunkulu ukuvusile kulezi zikhathi. Amen. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu. Such an anointed man of God, such an anointed man of God. uNkulunkulu ambizile namnikela umbono wentaba. Hallelujah. Siyabonga uNkulunkulu futhi ulalele iphimbo lakhe yedwa. Sikhona siyakhuluma ngapha nangapha sizama ukadvise kodwa ulalele likaNkulunkulu iphimbo. Amen bazalwane. uNkulunkulu uthembe wena mfundisi uBhakisi kule ntaba. Amen. Nako nje ukuthi ubuye ube nesikhathi wedwa sakho noNkulunkulu la entabeni. Amen bazalwane. Phela intaba bazalwane idinga umuntu ohamba phambili kuyona ukuthi akabe nesikhathi esimore than lesithina esinaso kuyona le ntaba. Amen bazalwane. Akiphela indlela yaziwa umhambo wayo. Amen bazalwane. The leader bazalwane kufanele ayazi indlela izimvu zingakafiki. Thina silandela umbono uNkulunkulu awubekile kuBhakisi. So uBhakisi kufanele ayazi indlela abe navigator yethu. Thina nje silandele la khona navigator esihambe khona. Hallelujah. Siyabonga kuNkulunkulu ngayo igameni lika Jesu. I-leadership yonke ama-workers asentabeni siyabingelela kwelika Jesu igama mfundisi Sibo, more especially umndeni waka
waka Malinga egameni lika Jesu waseNazaretha siyambonga uNkulunkulu ngawo kwelika Jesu igama siyambonga uNkulunkulu wonke amawekhazi obaba omama intombi insizwa abadala nabancane i5fold ministry sayibingelela egameni lika Jesu amen bazalwane sizoqoqa bazalwane umnikelo masinyane nje asifundeni incwadi yamakhosi esibili ngeke ngwaqokeleka amakhaza abazalwane uma ngabala ukuthi ngiqoke kangakanani ungazohleke amen hallelujah amen chapter number 3 ngizosheshisa nje ngalendlela eyisimangaliso sizoqoqa le mali ekuwe ekufanele uyinikele enkosini amen ikuwe le mali khona ubungaplanile ukuthi uzoyinikela ke namhlanje kodwa uyiphethe uzayikhipha haleluya siyambonga uNkulunkulu egameni lika Jesu ngiyacela ke bazalwane sifundeni amakhosi esibili mfundisi njalo usigidazela wena ungabe uthi umfundisi uthe ngizayikhipha amen ithi ke lencwadi bazalwane amakhosi esibili chapter 3 verse number 27 yayisithatha izibulo layo ebiliza kubusa esikhundleni sayo yanikela ngalo libe ngumnikelo wokushiswa phezulu kogange abakwaIsrayeli behlelwa intukuthelo enkulu basuka kuyo babuyela ezweni lakubo amen in English then he took his firstborn son who was to succeed him as the king and offered him as a sacrifice on the city wall. The fury against the Israelites was great. They withdrew and returned to their own land. Nkosi ayibusisizilayo manje naphakade amen. Bazalwane kafushane la inkosi yakwaMoabula noIsrayeli lithi iBhayibheli uma isondela impi yakwaIsrayeli isondela ilwa noMoabi lithi iBhayibheli inkosi yathi bona ukuthi impi ngeke iyahlasela noma impi yasinqoba manje lithi yama onqenqemeni unqenqema olihlukanisa uMoabi noIsrayeli yama khona odongweni yagibela phezulu yafuna ukuthi babona bakaIsrayeli ukuthi yenzani lithi yathatha indodana yayo ekade izobusa isishisa noma ibeka emlilweni yayishisa phezukwabo abakwaIsrayeli bebuka abazalwane amen lithi iBhayibheli ngaloko kwenza lokho kwenkosi lithi impi yakwaIsrayeli yamane ya furious bajika babuyele emuva ngoba babengawazi lo mnikelo ngaka onikelwa inkosi amen bazalwane uma usathane ke bazalwane efuna ukuhlasela noma izinto zifuna ukuhlasela usathane uyayafuna ukumhlasela umzalwane ngokuhlupheka kodwa uma uzothatha umnikelo phambi kwakho usathane ebuka ngoba usathane ke kube inhliziyo ebamba ukuthi unikele wena noma ikhona imali kodwa uma uzoyithatha leyo gcina usathane ebuka uthi sathane lalela ke nansi ngiyithatha kweyogcina ubuka bese uyinikela phambi kwaNkulunkulu usathane ebuka usathane uyayajike abuyele emuva ngoba usuthathe lokho akade ethi ukubamba ngakho abanye usathane ubabambile emnikelweni akafuni banikele ubabambile emnikelweni kodwa uma uzothatha leyo gcina usathane uyabona ngithatha naleyo gcina nginikela kuNkulunkulu wami ethi bazalwana akekho wangonikela kuNkulunkulu bese uNkulunkulu akangenza lutho le mali oyithathayo unikela kuNkulunkulu khona uNkulunkulu into ayenzayo amen bazalwane khona uNkulunkulu into ayenzayo bazalwane nginobufakazi omncane lapha ebandleni bazalwane yabona phela izimvu zakho uzazi wena abazalwane bakho bazi wena amen bazalwane kunontombazane nje owathatha envelope wabhala ngaphandle wathi mfundisi sengikhathele ukuhlala ekhaya ngicela uNkulunkulu angifune umsebenzi wase wafaka imali ngiyamazi uNkulunkulu akamnikile kahle inkonzo yokunikela lo ntombazana ngathi uma ngithandaza ekhaya ngivula lencwadi ngithi awu unosibani lo inkosi emenza ukuthi anikele kangaka wabhala wathi ngikhathele ukuhlala ekhaya ngifuna umsebenzi wanikela ngiyamazi ukuthi akayiphiwe inkonzo yokunikela wanikela bazalwane ngithe uma ngithandaza ngathi inkosi lo mzalwane uthinteke enhlizweni yakhe ke manje wathatha lokho kumbambile wase wanikela ngakho ngoba ubebanjiwe kunikeleni within 3 weeks nganyukela kule ntaba futhi mfundisi nami ngana lo moya wolaka kakhulu nabazalwane nganyuka nabo nje baba u4 nganyuka nabo uNkulunkulu waphendula 3 in 2 weeks waphendula 3 in 2 weeks yebo
Uma baphendule laba bobathathu le ntombazane nayo yayikhona kulaba abaphendulwayo. Ngithi mina le ntombazane ithatha umnikelo wayo yenza lento usathana kade eyibamba kuyona ukuthi inikele yasiyanikele. Yabona uma uzothatha la usathane ekubambe khona uqashule phambi kwakho usathane ebuka. Abanye usathane ubabambe ngemizi yabo, abanye basathane ubabambe ngobuthongo, abanye usathane ubabambe ngokuthando kwabo. Uma uzothatha ubuthongo uthi sathane ngiyabudela ubuthongo ngegama lika Jesu waseNazaretha, buka ke sathane into engenza kuwena manje, ngidela ubuthongo ngivuka ngopastor ekseni ngiye entabeni kaJehova. uNkulunkulu uzobonelela kuyifiso zakho. Haleluya. uNkulunkulu uzobonelela kuyidingo zakho. Usathane ukubamba la khona osukuthanda ngakhona. Bheka isono sithanda, isono esake sakubamba, isona sono esilakhi ukuthi singabuya kuwena, kodwa lesono singakaze sikubamba ngeke sikubamba. Yabona isono esake sakubamba isono esilakhi ukuthi siphinde sikubambe, kodwa ngeke uqala utshwala usongaka nje. Haleluya. Angeke uqale bazalwane untshontsho usungaka nje. Uzobanjwa ile sono sokuhleba ekade vele thatha kwasa sikubamba. Kanjalo ke nosokunikela futhi. Uma ubanjwa umoya onganikeli ngegama lika Jesu ngiyawuqalekisa. Haleluya. Uma ubanjwa umoya wokusefa ngegama lika Jesu sithi ungabusa sefa. Haleluya. Akukhiphe nje loyo 100 ngiyazi ukuthi ubuthe u10 wathi uzoweqa u100. Haleluya. Kodwa ke siubambe nje umoya wokusefa awukhiphe wona u100 udelisa usathane uthe ngizolamba uthe ngeke ngikwazi ukugibela throughout the week, kodwa ngizogibela ngizoze ngiliqede isonto ngegama lika Jesu. Asize sonikela abazalwane kwelika Jesu igama. Asize sonikela usushayela umoya nompilo, nangu nompilo ushayela umoya. Haleluya. Ushaya umoya. I am the winner in Christ the Lord. I am the winner in Christ the Lord. I am the winner. I am the winner. I am the winner. I am the winner. Christ my Lord. I am the winner. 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 I'll keep on Hallelujah. Siyabonga uNkulunkulu bazalwane egameni lika Jesu waseNazaretha. Mfundisi uPakisi, siyazi ukuthi wena unikele kakhulu kunathi sonke lezinto, generator, petrol, zonke lezi zinto lezi azanele bazalwane. Amen. Uma kukhona umzalwane nje oshoyo bazalwane ukuthi uyafisa, angeke nquma ukuthi malini. Angithi khona uCapitec, uwona Capitec phela, ululu uCapitec ngale ndlela isimangaliso. Amen bazalwane. Hallelujah. Ululu Capitec, angithi khona uCapitec, ukhona noWest Bank angithi. Kodwa uWest Bank uCapitec olula kakhulu bazalwane. Umzalwane nje othi kuzokwenzeka phakathi neviki noma eseholile ukuphela kwenyanga athumele kumfundisi kuCapitec wakhe aphakamise isandla. Ngeke ngisho ukuthi imalini bazalwane, kodwa kuzoba senhlizweni yakho nje ulekelele okungaka bazalwane. Amen. Silekelele umndeni wakwaPakisi. Nami ngiyaphakamisa abazalwane ngo200 nangu baba uyaphakamisa. Haleluya egameni lika Jesu. Angisho ukuthi malini, angisho noma ungathi ngo50 rand. Akekho omunye bazalwane, akekho omunye nje ukuphela kwenyanga. Hayi manje into yokuphela kwenyanga ubheke nje anquma bazalwane, noma umhla ka15 noma useholile noma sekuphumele bazalwane o350 anginqumile bazalwane. Amen. Awu haleluya. Nabo sisi ababili bayaphakamisa egameni lika Jesu. Uthatha u35 rand nje ku350. Haleluya. Akekho omunye bazalwane.
Hallelujah. Uzobabhala ke umama uSosibe kodwa ke angeke bazalwane ngoba kuwumnikelo wesihle angeke sinifonele sithi hayi bothumelani phela niyokhumbula nini egameni lika Jesu. Ngiyabonga zamani ngicela siphala amehlo umfundisi uSosibe eze azosibusisela awumhlobozi. Hallelujah. Zonke izipho ezinhle sivela kuwena. Wena uNkulunkulu esibusisa siphelele. Lithi izwi lakhe isibusiso sakho asilinezela usizi. Kepha siyacebisa kakhulu. Naba bantwana bakho sebenikelile uNkulunkulu wethu. Wena uNkulunkulu ubusisayo ukungena kwabantwana bakho nokuphuma kwabo babusise ngisho nemisebenzi ekuyathinta izandla zabo. Babuthezwini lakho uyokhuza okudlayo. Babona amandla ngisho nobhadane anamandla okungenelela ezimweni zabo. Moya ngcwele busisa ubusise ngisho namaqoma abo la khona begcina khona ingcebo yabo. Babona amandla ngisho nenundu nesela lingakwazi ukungena kuyo. Baba ngcwele protecta konke in the mighty name of Jesus Christ uJesu inkosi. Amen. Sishayela umfundisi uTJ Ngcobo izandla enkulu. Simshayela izandla enkulu kakhulu. Amen. Angithandi ukuhlala lapho kune kani khona noma kanye bengahlala mina ngithanda phezulu Kosi kisi mamisele endaweni etetundu
akekho njengawe akekho fana nawe akekho ngalinganiswa nawe fanele udumo uNkulunkulu alabashana sonke nje bazalwane sike sifune imilomo yethu nje kafishane sonke nje sike simbabaza uNkulunkulu wethu shalaba hatha ya mahasa elabashana baba ya baba shala baba ya baba ya baba ya shala baba baba ya baba shala baba ya ila mashata ya mahasa reka mahasa ya mahashata ila basata ya mahasa sonke jasifune mlomo yethu nje sike sibonke inkosi sibabase akekho njengaye akekho fana naye shata mahasa ya mahase shata mahasa tora mahasa ya ila basata ya mahashata ya ila basata ya mahase ya libasata ya mahasa ya ekho njengawe kusena akekho fana nawe uNkulunkulu wethu omwele Shanda Basa. What is the love of God? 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 Shanda Mahasa. We glorify you, Lord. We glorify King of Glory. We glorify Lion in the tribe of Judah. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Jesu. Hallelujah. Ngicela simshayele izandla enkulu kakhulu uDokotela seza ngaphambili. Egameni lika Jesu shaya izandla enkulu kakhulu. Hallelujah. Thank you, hallelujah.
Yes, my Lord. Thank you, Jesus. Yes, my Lord. Yes, touch. Yes, my Lord. Siyabonga Nkosi ukhona. Siyathoba kuwe seni. Nkulunkulu sinjengabathwele imithwalo sizoyiginqela kuwe. Asiziginqeli sodwa kodwa simele nabanye abangakwazanga ukukhuphukela kule ntaba. Nkulunkulu ekseni, Nkulunkulu hlangana nathi kule ntaba siqoqele kuyo. Yes, Lord. Yes, Lord. Thank you, Holy Spirit. Begani kuJesu engumholi. Jesus. Nina nophi. Jesu nathi. Jesu unathi. Unathi la. Ebangalana. Ebandla likaNkulunkulu ekseni bheka uJesu ina nophiwa uNkulunkulu ekseni uJesu kodwa zobonakala ngeenyawo yamoya sihamba negidigidi zeingelosi because right now uNkulunkulu asanomikhaye bazokwehlela ukuba besolwephe emhlabeni ukuze wasaya ushana nama uthana baba ithalata babi microphone saman uthana mama mama ila thalata bos ushina mama mama ana mama masi shana bona na mata shese koya ese swasena mata ola mama mama uyole bete shana mata shana mata mama mama shana mata shana mata hasana hesaya shana mata Shut
ungamsayeka sithanda zethu asalwane ungamsayeka ungamsayeka yes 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 si baba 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 ikashuna hasana mashe enene keshuna hasana ivrano kosupa nekeresele krenoko kodobosha sivrano where are you? There is no time as a sissy. Ekameliga Jesu. Ekameliga Jesu. Na igona ke lokho. Ai.
asikwazi ukwehla uNkulunkulu engakhuluma phakathi. Asikwazi ukwehla singamfuni uNkulunkulu ukuthi ubezothini kithi. Thank you Prophet Mdletshe. Umuntu kaNkulunkulu. Baba wetende lokuhlangana. Umhlangano omkhulu. Lapho hlanganisa khona ibandla. Ukuyofuna uNkulunkulu. Celile ukuphuthuma abazalwane ngoba baphuthume ePortshepstone njengamanje. Kodwa ushiye nanku umyalezo inkosi emnikeze wona. Uma sesukile la uthi ama-intercessors bonke uNkulunkulu uyakhuluma nawo ukuthi emabandleni la ekhona angayeki ukuthandaza noma eseza ukuthi amandla aya angathi ayaphela. Kodwa ame athandazele ibandla, athandazele icebo zikaNkulunkulu. Namhlanje-ke bazalwane, once again uNkulunkulu sihambele nakuyo le ntaba. Sibonga abazalwane abaphuma ePortshepstone. uNkulunkulu kukhona umnyakazo omkhulu lapha ePortshepstone. Intaba yasePortshepstone, thank you so much Mthembisi. Khona phakathi kwethu abazalwane ahamba nabo. Siyanamukela kuyo le ntaba yasePietermaritzburg. Siyakholwa abazalwane uNkulunkulu ukuthi lezi ntaba ezivukayo is not a fashion. It's not a fashion. uNkulunkulu ungitshelile wathi le nto yamatende iphele isikhathi. Le nto yamatende ivuselele isikhathi sayo sekufike la sinqamuka khona. Kodwa uNkulunkulu uzophendula abantu ngemithandazo. Hallelujah. Ngivumeleni-ke bazalwane ngamukele ubhuti ukhona phakathi kwethu. Umuntu kaNkulunkulu. uNkulunkulu amsebenzisa kakhulu kulezi zinsuku. Uma ngihleli ngibuka ukuthi ubani umuntu kulesi sikhathi siphithizela kanje ongeza kule ntaba azokhuluma lokho kuvela enkosini. Inkosi yasisingithumela kuye ukuthi ngiyozehlisa ngizindlale, simucele ekubhizini kwakhe kwischedule sakhe esibhizi ukuthi eze kule ntaba azokhuluma izwi likaNkulunkulu. Shadelwe nkosikazi wedwa wesifazane egameni lika Jesu. Phambili bazalwane uphuma kude le Richards Bay. Drivile nje wathi kude ngizodriver. Ngathi kude ngiyacela. uNkulunkulu uyamsebenzisa abazalwane. Mhlaba wonke eSouth Africa uyashumayela. Mawungena la kulezi zinto zabantu abasha ezichofwayo oma YouTube, Facebook uyamthola. uNkulunkulu emsebenzisa. Ngivumeleni-ke ngamukele umvangeli ubaba uKhambushe uNdlovu njengami kunezibongo ezimbili egameni lika Jesu. Ngiyacela Jesus. Alibonga igama lenkosi. Amahubo chapter 1 verse number 1. Hallelujah. Angithatha lithuba bazalwane to give honor where honor is due. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Mfundisi. Ngiyamusa egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu. Egameni lika Jesu. Mfundisi thathi kancane ukuthuni kwenza. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Nomndeni wakho wonke. Siyawubingelela abazalwane kwelihle igama lomfeletu Jesu Kristu waseNazaretha. Simshayele izandla ezinkulu egameni lika Jesu. Hallelujah. Angibingeleleke nezingcezu zonke ezenkosi ezikhona la. Siyabingelela kakhulu bazalwane. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi ey'nsukwini zokugcina uNkulunkulu uyahlanganisa impilo yakhe ngendlela emangalisayo. Alibonge igama lika Jesu. Siyabonga kakhulu, siyakuhlonipha kakhulu futhi lokho Jesu. Ibandla lonke engcwele ngiyabingelela egameni lika Jesu. Hallelujah. Ngicela sithandazele phezu kwala mazwi bazalwane. Mahubo chapter 1 verse number 1. Kuya verse number 3. Nami ngibeka konke inkosi ekubhekeleleni. Bese siyathandaza egameni lika Jesu. Amen.
umuntu ongahambi esilulekweni zababi, ongemi endleleni yezoni, ongahlali enkundleni yabakolodayo. Kepha ukuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova, ozindla ngomthetho wakhe imini nobusuku. Unjengomuthi otshaliwe ngasemifuleni yamanzi, othela izithelo sawo ngesikhathi sawo, oqabunga lawo lingabuni, nakho konke akwenzayo uyakuba nenhlanhla kuko. Inkosi ibusisa ukufunda kwezilayo ibandla lonke lithi amen. Namhlanje bazalwane ngifisa sikhulekele phezu kwalamazwi lawa. Ngokudalwa uNkulunkulu wasidala wasenza ukuthi sibe abazalwane abathelayo. We were designed to be fruitful. Fruitfulness bazalwane akumele icingwe. Ngabe ithelo kamoya ngoba noma ngabe izinto ngokwempilo, academics, properties, businesses. Uma ukhuluma ngebandla kumele kuhlukane lezo zinto. In fact, uma uNkulunkulu ebheka ibandla lakhe ensukwini zokugcina, he expected a church very fruitful. Ngoba iqiniso kumele silamukele bazalwane ukuthi uJesu will never come back for a defeated church. uJesu ngeke azolanda ibandla alanda abantu abangathokozanga emhlabeni. We are designed to be fruitful. We are commanded to be fruitful. Yonke into ekuthina around us iyakutshela ukuthi kumele ube fruitful. Okwaziko ukuthi uma ubanjwe izinto engekho fruitful, okwazi ukuthi kunezinto kumele umzalwane kulezi zinto zokugcina ubheke. Sibayeka amaphakathi, sibayeka amazonda, sibayeka amathuba angafikanga. Ngoba umzalwane nje ukuqhubeka uphinde ngekho fruitful. Ngabe ithelo kamoya, ngabe ithelo zenyama, noma ngabe yini eyenza impilo yakho ukuba iqhubeke phambili, uyibheke ngoba uNkulunkulu ubekile indlela ukuthi uma ezobusisa umuntu ulindelene ekholweni. Ngithi amen ekhonzeni. Na uDavid ke impostoli ukhuluma lamazwi amangalisayo uthi ke ubusise umuntu ongahambi ngeziluleko zabantu. Ngamanye amagama uma uDavid uNkulunkulu esobusisa umzalwane kumele azi ukuthi uNkulunkulu he doesn't just blessed, but uqala bheka ukuthi ngabe indlela zakho siyamthokozisa uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli uma indlela zomuntu simthokozisa uNkulunkulu wenza nezitha zakho sihlalisane kahle la ngokuthula. Ngamanye amagama kulezi insuku esiphila kuzo akekho umuntu okumele alikhulume kuphela ivangeli, kumele sinihambe ivangeli. uJesu uma ehamba esezobuyela esukwini, lithi iBhayibheli uma ehlala abafundi bakhe uthi wenza isimanga nje wavela wathatha indisho wafaka amanzi wabaqonda abafundi bakhe babiza, lithi iBhayibheli wabageza inyawo. Lithi iBhayibheli uma bageza inyawo, lithi yabuza into uJesu kodwa umanzi sigeza inyawo kuphela ubuka kusazama nenhliziyo uthi uJesu cha angimgezile inyawo ugezekile nangaphakathi. Why Jesu ungageza izandla? Why ugeza inyawo? Ngoba uyazi uJesu ukuthi ivangeli alikho ekukhulunyweni, alikho ekuphathweni, kodwa lisekuhambeni. Kulezi insuku uNkulunkulu akafuni into eningi, kodwa ubheka abantu nje ukuthi noma kubanda kodwa bathi kasinyuke sikasiyohamba naye emthandazweni. Ngoba abazokhuluma bazosala, abazofakaza kukhona abantu uNkulunkulu ababhekayo eMaritzburg, ababhekayo eSouth Africa, abahamba naye nje. iBhayibheli uma likhuluma ngo-Enoki alisho ukuthi wagcwalisa iMoses Mabhida, alisho ukuthi u-Enoki wayeney'mali ey'ningi, alisho ukuthi u-Enoki wayeney'ngane ezinhle, alisho ukuthi u-Enoki wayedumile, kodwa uma limsummarize nje lithi an Enoch walked with God. Iyathandaza nasentabeni kungakuvuka abantu abazonamathela, kuthi kubaba kodwa abanamathele, kuthi belandwa abantu kodwa bona ubusisiwe umuntu angahambi ngey'luleko zabantu. Jesus uNkulunkulu ophilayo. Utshela emakhaya ukuthi noma ngabe nemali engakanani, kodwa uma engahambi kuleli yathara swani nabo, noma ngaduma kangakanani, kodwa uma engekho kuleli yathara sondezi, asabi nabantu abaqabene noNkulunkulu, asabi nenyanga, ubusisiwe. Utshela emakhaya ubusise umuntu othi noma ikhona ithenda kodwa angahambi ngey'luleko zabantu, athi noma ukhona umsebenzi kodwa angahambi ngendlela zababi, ngoba it's not about getting it. Umbuzo uthi uhamba nobani, la uhamba naye awucabananga yini?
into bese uxabana nalo ahamba naye mayingcwele umuntu ungayifuni nama ngifuni umuntu ungayidini nama ubusisiwe compromise ngenza kwethu uJesu uyabuya nokufa kukhona akufika kodwa ngihamba naye nje noma imali ingasafikanga kuyo kodwa ngihambe naye ube khunjula mina kuthana mama la baba wahamba usisi umuntu manje abaselana siyabashumeza enkonzweni ngolesibili bashunyezwe emsebenzini siyabashumeza enkonzweni baphinde bakhawuntele na ku-Facebook hayi ubusisi umuntu uma babi behamba bethi cha waba nifikanga esiphambano angikwazi noma ngabe impilo abayiphilayo uyayithanda kanti ubheka ukuthi ngoba kwenze uhambe nabantu uluze uNkulunkulu usisi umuntu ebazala kunama-platform anemali kodwa ukade ubheka ukuthi ungatholi imali ulahlekelwe kuye ngoba komsiza ngani umuntu ukuzuza izwe lonke kodwa wabazelwane phela egcineni siye ekhaya egcineni ubadlula bonke ubukhazikhazi siyoma phambi kwehlelo sokuNkulunkulu manje angifuni ukulahlekelwa nguye ngenxa yezinto njalo makhanda ubusiwe umuntu othi noma kunzima kodwa ahambe naye ubusise umuntu othi noma edivosiwe kodwa abonakale enkonzweni bathi hamba naye athi noma uphelile umsebenzi kodwa athi akaphelile uNkulunkulu ubusisiwe umuntu athi noma ekhona akhe treatment kodwa behamba naye uyinakho wahamba ushabaya asabheni noma ngasavumi asincane kanza kwethu ithamba lenkasimulo lisilindile uJesu usilindile masingane uzovela bafiki ubusisiwe ujahlaba noma sibakhipeka okomsuzwana noma usathane esho ukusigwinya kodwa sesibonga ukwazi ukuthi uJesu akasekho ezulwini uphila ngaphakathi kithi akusahambi mina kodwa sekuhamba lonke imi ngaphakathi ubusisiwe yazi thina uyazi uma kufika wena endaweni kuba safe ngoba i-attention yezulu ilapho khona uma ngena wena etekisini kuba safe uma ngena wena bhanoyini yabanje lalana ngoba ngihambi ngedwa ngihamba nawakhona nokhona yabazi kumnandi pastor yabazi kumnandi ukuthi ethi uNkulunkulu abekunyawo nawe ubulibeka uyizwe lento uthi cha angingedwa yakhona izinto ayikakafiki kodwa angingedwa bathi bakugamisela ngezinto ezingcolile uthi cha yazi noma ngingakubambi kodwa lithi iBhayibheli khona abase bafa bengasamkelanga ithembiso kodwa kuthi uNkulunkulu wathokoza ngoba abamle babasamusana uma lahlwa izinto bese lahla uNkulunkulu ubusisiwe awusiyahamba ngenza kwethu noma kuhlaba siyanyathela nje noma kunzima siyahamba nje bathi abantu uthembeni uthi ngithembe yona leyo nto ukuthi awuqalile umsebenzi uzawufeza empilweni yami abasambeni kodwa sambe naye bathi bamlahla abantu uthi Nkosi kodwa mina ngizokulandela ubusisiwe izinto ezokhipha abantu ngeinsuku zokugcina number 1 uyigadi indlala kulezi insuku ukulamba kwenza ukuthi izinto engadliwa kwenza ukhothama endaweni ongakhothana kuzo before enjoy qala ucabange ukuthi ngeke ngilahlekele yini lengihamba naye asizange
Ngizogodolela ngoba sidlala. Sizoncenga uhambo nje. Sizoncenga uhambo Nkosi. Sifuna ukuhamba nawe. Noma singasafakazanga kakhulu kodwa uma Nkosi kufika usuku lami lokuhamba kodwa lithi na uthokoze ngami. Hey kunzima ngenza kwethu. Funa makufika icorona ubonge nje. Ukuthi ngiyawuza uma uyaphela kodwa khona uhamba nami. Hey muhle uJesu nasethu ngizogcina. Asikakubambi konke kodwa sesina. Bosise umuntu ongahambi ubani okululekayo abantu befika emsebenzini baluleka amakholiti bathi mngani umuzi nje ubambe phela ngomthandazo kahle sisi bazana indoda sisi amadoda ngakwa confirm nomnganiselana izokushiya ifuna indoda uyisebenze ubusise umuntu ongahambi. Yes Lord. Ubani okululekayo njengoba indoda yakho usuyiphendule nje ubani okululeka ngoba usuyithatha isaphambi kwey'ngane nje ubani okululeka ngoba iBhayibheli lichaza lithi abafazi thobelana emadodeni lathi madoda manje ngithatha lokho enikwenzayo ayiluleko uyithole endleleni ungathithisi indoda ayithithisi ngelilanga nje umsikazi umfazi ngempama yabona ubona ukuthi uhamba hlangana nabanye abamluleka kodwa thina siluleka into yodwa siluleka imbhalo ngoba ilungelo uphefumulelwe nguNkulunkulu ilungelo ukufundisa nokusola nokuqondisa kunezinsuku ugada abaluleka uNkulunkulu ukhuluma into ngeyishumi enkonzweni kuba nopastor baka Facebook abathi Old Testament lalelana ngeke nguyeke umnikelo ngisuka kude nawe usisi umuntu ongahambi lalamba salana into efaka ukuhlupheka ebandleni silalela wonke umuntu advise wonke umuntu kanti thina sesinayi advice when God has blessed you with the man of God listen to the word listen to the man yekelani ukulalela abantu abanikipha usengenile sisikubi kesona nawe uyagijima manje ngapha ulanda izinto ongazazi uDavid ethi wathi uSaul wamnika into ethamba phana nogola thatha nazo ingubo zami lethwathwa ayifaka kabi kathathu wezwa ukuthi siyasinda wathi ngiyabonga wayibuyisela ingubo zakhe wathi uma ngishaya ibhele bese ingekho lezi ngubo uma ngishaya ingonyama bese awuyithathi into phakathi nendawo ongaqalanga ngayo uma uqala ngomthandazo mayithana ngomthandazo uma uqala ngomnikelo Usisi umuntu nabangadumanga kodwa ubusisiwe nabangasazwanga kodwa kuthiwa ubusisiwe umuntu ongahambi ngeyiluleko sabani ongemi endleleni yesoni kancane mfethu unento ngolesikunjova ongifuna ukuthatha sami izoni sizwana nazo ngoba sitshela ngombuso kaNkulunkulu yaphinda futhi izoni usondele sonini nje ngoba usichazela ukuthi kunendoda engcono eyalenge eCalvary kodwa hayi lezi zoni zethu esambana zamatrip bakhipha amawayini lapha nje wena wathi ongakholwa bakhipha amawayini bathi yini noMoses walenziwa yini kwakwenze njani batshela wena ngento yakho bathi kwakwenze njani uMoses edako kwenze njani nawe awungempela awanankinga indaba uthi uhlala endleleni yezoni uphuza into ongayijwayele udakwe ukhale ukhuluma indaba okade ungasuyitshela umuntu usuyakhala yini ngakhipha isisu kanti uqala into yezoni ngizothi namhlanje ubusisa umuntu ongahambi ubusisi wamembi awusukazuzana uhambe indawo zobumnandi nabantu abangakholwa uyothini kusasa uyafakaza uthini ebantwini ontshontshe phambi kwabo emsebenzini uyothini abathanda udama nabo uyothini njengoba uhlala lapho nento zokutapha endlini uyayikhuza uyithini ingane kusasa uma ingane ifika ngento entshontshe uthi uyathatha ithi mama ngabona ngawo uyabona abantu asubagegisa izulu bangakanani ubusisa umuntu angahambi ubusisa umuntu angemi asimi nabo
na wena ebhasha wabusa uswaka kangaka ujwalana nababi badasela izinto ezibiza ngo200 rand ucabanga ukuthi imana uthatha isiqalekiso njalo uthatha into entontiwe usukunika ithi usathana ilungelo lokuhlukumeza ngoba asambi futhi asini yabona usathana umuntu entaka uyahlupa yabona uJesu uthini uthambani ningidandela ithole lembongolo olubuzayo nimthethe inkosi yadinga kodwa kune instruction lapha uthi nithukulule uyazi umthetho uthukulule ngoba uthatha imbongolo ngokwe authority noma udakathanda Jesus was a king. So wasebenzisa authority uaccess imbongolo kodwa uJesu uyazi ukuthi njengoba thatha imbongolo at least akayishiya intambo ukuze lo muntu umethengene aba nentambo yokuyibona angiphinda futhi kodwa uJesu vele ngiyithathe ngafuni kodwa ngisebenzisa igunda lokuthi I'm the king kodwa ngicela nezifavor uma senilanda ningabuyi nembongolo niphinde ngibuye nentambo ngoba lo muntu uzoyilandela imbongolo ahuphe afuna intambo lalela bazalwana angithi thina siyakholwa angithi thina sidisiwe angithi thina sihlanziwe ngegazi siqwalisiwe ngamandla kamangcwele sikhuluma nangelimi bona izinto zikaSathane efuna endlini yakho uJesu balebanuthi uJesu umntana wami lathi uJesu athi uSathane kulungile ngembono wakho kodwa ifriji intambo ufuna intambo mina sabathombisa bacamile ikhulekisa uSathane uyangihlukumeza kanti kunento yakhe endlini hey hlukana nezinto ngoba ubusisi umuntu ongahambi ubusisi wongeke awu yayazi HP laptop ka 800 rand navele ubona uNkulunkulu ungihambele kodwa hasho umoya ngcothi hayi nisishini ngani ukuthi mama ngishoda ngelaptop avela afika umfana ethi maole kodwa bese yakhuluma into engaphakathi ithi bonke abantu ethembe njalo bahlabuluke phela Jesus abazalwane uma sedlula zonke izinto simele siyambona kodwa bazombona bangahambi abangeke usumuntu angahambi ngeluleko zababo ongeke nje ongeke nezona ongahlali into the place of the scornful yabaza abantu abascornful enkundleni abakolotayo abantu ababhuqayo njengoba bona kushara amajoke ku Facebook shara amajoke ngoNkulunkulu ushara amajoke ngoJesu xa bamshaya kakhulu uJesu ngekabuye manje nawe uthi ushare uyidlulise kuthatha ivideo trend ivideo mama uthandaza ngelimi nawe uyithatha uhlekisa abangani bakho bathi abangani bakho kodwa sosendakweni besebenza nje uthi hey wemngani angasilutho phela bayaphapha laba usubambe umoya wokuhlala enkundleni uyahluleka ukudefend into exist Umakhulu ngabafundisi nje bathi abangani bakhe izinja kablabo uthi wemngani nami ngihleli nje ngenzela ungcatsho ayikho leyana ufakanisa kanye nabakolodi abafundisi ngenze inkosi we must know we are alone say go to master service delivery kodwa imkhonto ibuya kuyavulwa baba saba nabantu abazwana nezitha kaNkulunkulu wena ishuma uyexova uNkulunkulu wayexova umngane wakho walimala enkonzweni wajola wakhuza wadikile manje uswana naye kanje utholana emntwini ufuna ngibakoloni njengoba ngisendisiwe nje ngifuna nabantu abangakholwa uma sechaza kusisi ukuthi hayi mina nginendoda yeyinwele nendoda engithengela impahla wena ufakaza uthi uma usana nabafana bangakholwa ukhona ethi hayi khona ngimlanda ekseni omunye ngimlanda mina kodwa khona okulala wena kumakhululo ezithi uthini
yini si comfortable enkundleni labakododana kwayini baba into zafena abelungileyo nawe uqhumuza amehlo lapha uthi kodwa mhlambe shuthi into zami engangilandela usuke wahlala enkundleni sengiyathanda asihambi asimi asihlala phinda lamasi asihambi asimi asihlala ngiyakhuza mosukudasa ngoNkulunkulu ubufuna ama friendship mosukuhlekisa ngoNkulunkulu ubufuna amathenda thina nomuntu angafika nathenda enhle kangakanani kodwa asihambi nabo asimi asihlala obumzalwana learn to control your atmosphere awuphaphi jamrifana kanti ubheka ukuthi laba khona nabangakithi ungaveli emanyaleni kanti ngabe uwazwa ngeninto umuntu obeza kuwa akabe ne-interest yonkulunkulu nokuphendula hayi enye into abantu baphumela ngaphakathi kwayifuna nangaphandle imshado athi ngizomshintsha ngeke abafana basenkonzweni benza kancane ngiyakhuza asambi asimi asihlala umshado akusiyisolo iningi akuphendulwa abantu Jama kana asambi asimi asihlali noma ngafika nginevrupa into okala nje yeke imoto uyakholwa usindisiwe ubethi hayi ugogo wake wangisa ngabaphathisa manje ngabaphathisa njengawo mina ungaphakathi aka angibaphathisa ungaphakathi kimi asihambi musano compromise ngoJesu uzoyidinga lento ehlekisa ngayo kusasa asambi asimi asihlala kuthiwa-ke wangahlala bese kuthiwa-ke ukuthokoza kwakho usemthethweni kodwa soyiqala inkinga abantu abasakwazi ukuthokoza enkonzweni abantu abasakwazi ukufunda iBhayibheli bebodwa yazini into yokukholwa iyalimala incike kakhulu evikini kuphile kanjani aphinde futhi ngeke ufike uvuthe enkonzweni kanti ubanda lonke azathi hey wazowabanda umkhulu namhlanje angikwazi ukubanda ufike nesikhuni sakho nawe wafika nesikhuni sakho nami ngafika sasesihlanganisa ungaphuma umlilo cha abantu ababanda abangafikanga